Umuntu wami lo. Umuntu wakho lo? Yebo. Woza la wona siphephe. Woza la wona siphephe ungaze kulande ngempama la. Woza la hisa la. Ngijayele mathimba wena woza la. Yima sister wenzani? Wow, relax out yam. Relax out yam. Relax out yam. Relax out yam. Hey. Relax out yam. Okay, nishapha ifamily kuhlangene ngambi. Uyayibona la ile. Kuhlangene ngambi. Wena yini ngakho? Wow, relax man. Relax. Hisa la. Ngikanyise wena. Relax, sikhulume. Ufuna What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kwabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I as Smazi TV, I am the answer bafowethu. Wait, today ngiphethe ume awuthiyami ubani igama? Ukaphathi yamkhulu. Sure, awuthiyami ngiyakubona uyangibhalela la kuma WhatsApp kuma Facebook uthi awuthiyami vela la kasilami. Hlukumezwa ngumfazi. Awuthiyami awutshele abalandeli bami ukuthi indaba ubhalela ishow. Ndoda indaba ukudla kusadleki yabo. Ngifuna ukuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngalomuntu wesifazane. Because unekuhamba athi istore uhamba isikhathi eside yabo. Ngiyakuzwa awuthiyami. Ngiyabonga ngisatholi kanti nje ukuthi kwenzakalani. So maye nina nesikhathi esingakanani nitshola nalo mama? Uma 6 years cabanga. 6 years. Uma 6 years ndoda. Shothi sicala nini nge2019. Sure. Imanje. So manje awuthiyami imapha ama red flags osuqala ukunotice ukuthi hayi man after 6 years lo mama lo ngenzeka sikayakufebela manje. Ndoda. Yazi ngiyaqala ngasola botikoloshi ngaphakathi endlini nekufika ngithi ngifuna yabona ngithi ngifuna kuvusela lapha elawini lababa ngithola umfazi ngathi hayi man. Khona lijaleleke la hamba la yabo but bengisolo ngisola bomakhelwane. Sachela senza konke. Yebo. Indoda sengibathe aphanthile imuva sashintsha sakhala ngelukhalo. Uyayibona indaba sisakwazi nokwehla amalagwane nje soba yithundo. Manje yabona sihambe uyothenga le ibe wena phela uthi wathi uyashaya ubeke ekhaya sekwenzeka kaso uyayibona. Yeah ngiyaku. Manje ngiyayibona ndoda plus necingo selinema password angisawati. Uyayibamba nje. So vele si stress kahle kahle routine seyishintshile kulo mama. Ndoda. Grand shop vele sengisicito. So uye asho la sometimes wathi bengizingigana indvodza kanikude uqabanga nje. Esali. Okay, senokucabana la endlini. So awuthiyami are you sure ukuthi ufuna ukuthi sim-expose la abantu bambone ukuthi kahle kahle umuntu onjani. Ngingathi mase ngishaya ispan sengibuya kuwe sothi hayi Smazi lo muntu ngiyamthanda lona cisha ama camera awuthiyami. Hayi ndoda mawushaya inyoka kumele uyishaye ibeke emgwaqweni bonke abantu bayibona ayibona. Sure. Anginendaba. Ngiyakuzwa awuthiyami. Vaya endlini mina ngizobuya sengiphethe evidence kuwe ne. Usho ube right ne? La awuthiyami. Bafethu it's your boy Smazi nayizwela umjito uthini. Uthi khona umuntu ohamba la akahamba khona. Khona umjito ongena kuphi esibayeni bafethu setime lakhe. It's your boy Smazi. Let's do what we do best, of which is what the investigation. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko is thank you. Lontwana ngiyambona yatekhona vele ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life, all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah we partying, yeah we clubbing, some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something, you know how it is nigga at the night time. What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu. We are here, this site sizokhombisa ubani lo mjita mfethu. All the investigation sishayile, the evidence sibona ukuthi umuntu wakho ubhizi kuphi nobani kanjani. Awuthiyami zwakala awuthiyami. Sithini lapha awuthiyami? Mnani? Correct. Mfethu ngicela ukuthi uchazele abalandeli bami ukuthi indaba ubhalela ishow. Ndoda. Indaba ngikhawaza ngilomfazi yabo. Sure. Ndoda aweke ngakwazi ukuthi ngothenga ama yogurt awahle nenye indoda. Namhla ngifuna ukuthola kahle ukuthi kuhambani kahle ngaye. Ngiyakuzwa uthiyami. Yabo. Manje ngiyalusethu kuyifaka ngale ntshipha ngisinowa ngivele ngimshofe fast ngimshahangaza yabo. So my awuthiyami
since ngibhalele ukhala uthi success mazi ngicela ukuthi uvayo uyoshaya isipani lo muntu lona ngiyamncaso yangihlupha awutshele abalandeli ukuthi ninesikhathi esingakanani nalo cherry niphusha ridings ndoda isikhathi eside kube ngabilinganisa kubo 6 years so yabona yeah yabona indaba manje sengibathi ngiyabuka ngicubekela phambili ayisekho endlini indaba manje ngathi uthatha le mali manje ukugala umjita wakhe yabo okay manje yabona ufuna ukuthola kahle ukuthi kuhambani grandshap la manje okay sure awusiyami ngivayile mfethu ngashaya isipani ne ngifuna ukukukhombisa manje ukuthi yini into engiyibonile kada unfortunately lo lona mfethu ubhizi uyayibona into enjalo awusiyami ngifuna ungitshele uyamazi lo mjita avaya naye la haya lona pheli lona lathiwa kubulusani komoto yakubo lo uyabona yeah nguye lo awungimbona buka kahle awuthiyami yambo mara afford mangabe se-adida ndoda yeah afford mjita ne awuthiyami uthini lo mjita lona uthulusa inkomo zalo mjita yalo cherry no like phela umaycherry mina wangitshela ukuthi lo mjita lona uyulusa komoto yakubo yabo yebo into kakanayo indaba yabo nami wangizange aba ne-stress naye ke ngoba phela umuntu wakubo into kanjalo yabo ngiyakuzwa so but ke as time goes on ngaye ngayibona ukuthi hayi mali ingathi lathi funa kudle mabele ababe leti ngomo leti esani bafethu ngiphethe lo mjita ize swati guy so awuthiyami uthini siyavaya siyakibo labantu urubuyele endlini yolala hayi ndoda angikwazi kulala ngathi wesitrilo usuku lolungalali ndoda angisakwazi kulala indaba ngiyamthanda ke la ibamba ngiyakusho no asivaya siyami bafethu let's do what we do best of which is what asibathole kada asivaya buya siyami Konje uthi nesikhathi esingakanani ntshola kada 6 years 6 ndoda nemasaphatela ngedulu yabo assess yeah ne asivaya bafethu ithi yo boy uSmazi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani endela ababhizi nomuntu wakho awuthiyami ndoda so ufike nini ngapha SA mawuthi una 6 years utrana nalokho sekuyisikhathi mari lokubuyisa ngisebenzele ezindaweni esahlukene ayibamba yeah so ngase ngidecide ngimove kuleli lokisi leli ngendaba zomsebenzi yabona okay oh so itholela lesincane mathe kada hayi ngiyababona buka kumnandi kusepark kusejola stage kuyajolwa la kwenzakalani ngempela la kwenzakalani izala kwenzakalani uthina siyami hambani lana ndoda umuntu wami lo umuntu wakho lo yebo woza la wona siphephe woza la wona siphephe ngase kulande ngempama la woza la hisa la ngijayele mathimba wena woza la yima sister wenzani wow relax siyami relax okay ngichapha ifamily kuhlangenwe ngambi uyayibona la ile wena yini ngiyakho wow relax izala ngikanyiswe relax sikhulume ufuna ndoda asikhulume kahle siyami relax relax yima awuthiyami wena mina ngikuqeqe yima phela soshaya nami yandoda yeba yeah relax awuthiyami kuzabantu bakho la kuzabantu bakho sister oh yima awuthiyami umshaya mfasi my sister wenzani uyafeba la Baba uyapi lona yena uyapi kanti umuntu waliwa kayingakhi nje kwenzakalani wena uzwa ukuthi awufuneki into ayiva noma ungafuneki ufunani nendebeni zami ungenaphi kimi wena oh samfuni my sister angisamfunini ngoba phela dela ngamtshela into angayizwa into engazwakali kuloko hayi kulona khumla ibhuruko lami ngihambe nalo khumla ibhuruko lami ngihambe nalo relax sibhuruko lami uthini awuthiyami sofuna izinto zakho manje no ngifuna ibhuruko lami ndoda angikayi ibhuruko lami anti imali yami awuna next lana udlalile ayikho into uthini my sister wena sofuna lo mjita manje akunamuntu awusumbamba wena mnyamana awusumbamba right emnyama relax sine simnyama phuma kithi sneak break yimaje hayi it's fine bayalwa wena hayi lutho ndoda mara vele ngiyalo sengicabangile ngiyalo ulwanani uthini awuthiyami wena sona isikhathi esingakanani ubhizi noma isister kada wena uva ukuthi baba usafunekini awuva into ongayiva baba ufuneki wayimele uphindele into eyiwani kaningi
Oh, mina ngisafuna Umasho nje isikhathi sakho ilandele Ngemva kobe makamera for what? For ini? Alright. Yeah. Okay, Uthini mayisise wena ngisamfuni? Ayi ukuthi angisamfuni, angithandani naye. Uzwa kanjani kanti? Alright. Khona ubuyithathelani imali yami konke lokho? Awu, mali. Oh. So what? Mfana ngiyolala leyo lala khona nalo mnyamazi wakho. Ayiqedile imali yakho kakhulu. Sure. Why ungasaphumi? Ya, ngiyabona ithengele wena lama adita ne. Why ungasahambi? Hayi sifani solela naye le kwakho. Ngimthathe emkhukhwini ashizila lo. Yebo. Ngamqedelisa isikole. Yebo wathiyami. Hayi mara it's fine, anginandaba ne. Why wenze so my Ucelani sister? imali wena? Hayi Ebeyicelile yini? anginandaba. Nawe uzobe Ebeyicelile yini kanje? impilo sokuqala phansi yobela emkhukhwini nawe. Ayikho nje isebele ukuchaza yini? Hayi siyahamba, hey bafosala. Kumele kusichazela siyahamba vele. Siyahamba sala kanjalo. Yaba isangoma sakhe. Uthina uthiyami uthi lamanqabi singawakha uwafuna wona la. Ndoda ngingenaphi mina? Into encane ngiyayisebenzela mina yabo. Sure. Ayina into encane 700. Ngiyakuzwa uthiyami. Akusenani ngizomthola ufanele mina. Futhi aphe ngadalelwanga. Manje ndoda sengiyafika soshaya nami manje wena. Indoda yes. Solwa kakhulu soshaya nami manje. Simfowethu indaba nawe sosuke nawe usafave kwami kanti stay nawe. Yebo. Kanti phela ngabe uhluthi 1 nje yabo ubackup mina. No awuthiyami. Mara Ungasho ukuthi today yajola 99 izamile ukuthi kusize ukuthi ulithole iqiniso. Indoda. Uthini 6 years yonke nalo muntu nithandana abuke wenzani manje? Indaba nomdala sengicala ukumsola manje. Sure. Kanti ngempela bekungani vela ngasikhomba umuntu longena lolubhambo lwakho. Ngiyakuzwa. Kanti uthi ngisuka ngijwayele kabili esiphebe kanjena. Hayi mara kunandaba. Sure. Yabo. Uzobuyela emkhukhwini impilo yokuqala phansi. Yeah. Ya ngizoqhubeka mne. Maybe one day ngizomthola right for me. Ngiyakuzwa. Mara ngisabona ngizobuyela ngijole. Eish. Bafethu it's your boy Smazi siyafika kana ume out uthini uthola lo ugel wakhe uyajola kana ngithini it's your boy Smazi make sure that you like you comment you subscribe rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani until next time danko.